Ngiyathanda mina abalandeli indlela benza ngayo lapha online. I-engagement bayakwazi ukuyenza, ngisho kungathini i-engagement ihleli ikhulunywa ngento ethize. Sebesalibeka le nto fast ukuthi i-TV siphuma kwi-weekend enkulu lapho kade kunodwendwe olukhulu lukaKhuzani evala khona unyaka ngomsebenzi omuhle awakhombisile kumxhasa abantu, yonke into kuhambe kahle kakhulu. Kwaze kuba nama-performance, kuba nabashaya induku laphaya eMandaba. Kwaba kuhle kakhulu. Lapha sesiyabuyela-ke futhi lokho esihlele sikwenza, khuluma nge-content, sithatha ama-post laphana ko-Facebook, njengalapha nje izinqwele nje sinokuyiphostela nje i-content yazo. I-purpose yale content i-engagement, ungayithathi serious kakhulu. So kufana nje ukuthi ku-engage kuphela, hhayi okunye. Nathi siyithathile-ke siyayibona. Uthini la izingqo zabathandi? Kubaculi abakhiphile December, ingoma Mthandeni isahleli ku-number 1 ngezinombolo ku-2.7 million streams, bese kulandela uKhuzani ngo-2.2 million streams, okungama-views lawo ngoba YouTube ubala ngama-views. Base uyayibeka-ke laphana-ke iy'ngoma zakhe lo oyiseyivile njengoba niyibona. Kodwa-ke okwenzakalayo la kube sekuvela nenye i-post yokuthi ngoba abalandeli baka-Mr Bones le nto eyawina uSgwebo inkulu kune-record of the year. Bafowethu nganza kwethu, ngihlele ngikusho lokhu, uMthandeni ukusebenza kahle kwakhe ashaye i-record of the year, ningakuthatheli phansi. Yini lokhu nifuna ukum-downgrade ngento enhle kangaka eyenzile? Why nikulola kangaka uMthandeni? Noma animboni njengomuntu enimlandelayo? Amandla akhe ngabazi, nifila ngathi akasondeze kumaskandi. Ingani? Ukuchaze kaningi ukuthi yena lo mculo wamaskandi uzowenza phela bayawuhlonipha umculo wokubaba ababahlonipha abaphambili. Yena useshaya ngendlela yakhe ezasiwulisi e-band music. Ingani ningakuvumi lokho ukuthi uMthandeni is doing wonderful online? Enye ingoma yakhe ina-40 wama-views laphana ku-YouTube, enye angazi noma ina-more than 33 million if I'm not mistaken. Iy'ngoma eziwu-2 zina-70 million lapha kuMthandeni ku-YouTube. Why can't you see that, guys? Lokho kuyangisurprise kakhulu. La u-2019 lapha uSgwebo wayewinile i-Best Maskandi Album 2019 yakhethwa laphana. Abantu abaningi bebengangeneleli, abantu abanjengoKhuzani noMthandeni. uMthandeni vele ungasangeneki, yabona, noKhuba wayengekho-ke this year. So kwakuningi okwenzeka. Ababengenelile kwaphumela yena ubaba uSgwebo, insizwa le uSgwebo Sentama. Uney'ngane kuSgwebo, uwubaba kuzona. I-respect kumele siyifake emsebenzini kaSgwebo Sentama. Nathi sibuye siyikhohlwe indawo yethu singabantu, sivele sithathe nje abantu-ke sibabeka khona. Sikuphi isidingo ukuthi uzothatha i-record of the year kaMthandeni uzoyihlanganisa noSgwebo? Because kaMthandeni imayodwa and inkulu leyo award leyo, record of the year. Sgwebo Best Maskandi, it is specific to maskandi kule genre akuyona. Njengabo bonke abawinile kumapiano nobani nobani nako-gospel, la bonke abawinile bawine kuma-genre abakuwona. Ingane angaqhathanisi nabanye mhlawumbe nepiano oKelvin Momo, oKaizer the Small. Why nibayeka nize la? It because niyathanda ukuthi nifuna ukuthi niqhathe abaculi bamaskandi nihlanganise into engahlangani. Mina ngiyohlele ngisho inkulu inakho i-award kaMthandeni, especially ukuthi ayithole elandelani. That is very very big bafowethu. Lokho kumele nikuhloniphe, niyeke lokhu ni-downgrade. Siphinde size la i-album kaKhuzani ney'ngoma eziwu-21. Ama-comparisons eniwenzayo, they don't make sense because ni-comparisha izinto ezingayenzi sense. I-album kaKhuzani I think manje isina-more than 19 million ukuhlanganisa no-Spotify if I'm not mistaken, uyabona, wama-views and stream. Understand, it's an album. La nawe ungayibalela nje lapho ukuthi ama-views mangakhi ku-Spotify-ke. Umsebenzi kaMthandeni-ke uyacikizela, asazi ukuthi kwenzakalani, kodwa ukhona kulo musha awukhiphile. Anikufocus kukhona konke lokhu u-5, nifuna le ngoma eyodwa phezulu. Lezi ezinye nikhulumi ngazo. Why is that? It because akufithi i-narrative, i-agenda. It's all about the-agenda kuningi. Nikhuluma ngengoma eyi-1 niyiyeke lezi ezinye ezine-EP 6 wengoma compare 21 wengoma. Niqhathanisa kanjani lokho? Yini kuphela eningakwenza lokho? Niqhathanise izinto ezingaqhathaniseki. Qhathanisa i-EP ne-EP, qhathanisa i-single ne-single.
yilokho ngimele nikwenze. Maningi ama-single lapha online. Angithi kuma-single aphume this year akhona njengayo lo mphathi wohlelo bekuyi-single ihleli lapha ku-number 1. You understand? Ziningi kakhulu ney'ngoma ey'laphana ey'ngama-single ezibuya kwamanye ama-genre. Kubani? Opiyano, igqomu ikhona. Qhathanisani-ke nazo. When it comes to maskandi, bambe album, umzukulu, usaliwa, into enjengalezo, Nkosi uMagcokama, album to album. Yekani nifuna ukufostela to pick and choose lento enifuna nina ibe i-agenda yenu. It doesn't work. Lapha kukhuzana namanje nikuspecify ukuthi na Khuba has been doing very well when it come to monthly audience ku-YouTube. Ngike nayiposta indaba yama-monthly audience lapha ku-YouTube. As soon as ukhuzane breach 1 million, 1.8 million, 2 million, ngoba esengele ku-2.21 million. Nobody is saying anything about it. So iyona nto engiyibona ukuthi imiqondo yenu ine-side elingasebenzi. You pick and choose ukuthi kuphi kufuna nikusebenzele, iyiphi agenda inisebenzele. Leyo nto leyo ayisebenzi, leyo nto leyo ayisho lutho. Nalapho ku-Spotify ama-monthly listeners kakhuzana adlulile ku-570,000, yabona. Okuyinto leyo khuzana azange ngizenze before, is the first time, but no one is specifying that. So angeke sisho lutho-ke ngenzeka ukuthi angeke sikhulume kakhulu, angeke silokhu siyale. We understand ukuthi you are doing content, you want engagement, but akumelanga sesikhohlwe kakhulu ukuthi lokho enikhuluma ngakho nalokho enikuvezayo ebantwini, omunye usuke engazi, omunye impela uze abhilive ukuthi lento enikhuluma ngayo iyona, but kusuke ngesilona iqiniso. Album ukhuzana ingoma eziwu-20, eyodwa isathe ukuthi ivale, ukuthi ivalwa yini asazi. Ngisheshe ngijaja bisina 630 views laphana. Hopefully izolungiseka very soon. Lapha kupush album zonke iy'ngoma ukuthi zihambe kahle. Hhayi lento ini ukuthi album iney'ngoma eziwu-13 album niphushe ingoma eyodwa esigade umzila because nifuna ukuphusha i-trend, because it's what you do, you always chase i-trend. Lokho kumsiza ngani lo mculo, kumphakamisa ngani? Angumsiza ngalutho, but I wish you can put more respect egameni kaMthandeni, entweni ayi-achievile. Niyeke lokhu nibeka iy'thombe zabantu eduze kaMthandeni. Why lo Mthandeni kade eqhathwe nabanye abantu? Akho ngisho uMaskandi oyedwa uMthandeni eqhathe nawo, meaning that isound lathi eqhathwe nayo i-related to kaMthandeni. You understand? So bafowethu asikhuleni, sibheke ukuthi abaculi bakithi sibasapotha kanjani, sibalandela kanjani. La sikuMaskandi thina, but keep on bringing le nto lena ukuthi hhayi ukuthi sesikusho kaningi lokho, siyaphinde siyakusho lapho. Eminye imiculo ayiwona uMaskandi. Yes, abaculi bamaskandi abakhipha lawo ma-track lawo ma-single lawa enza kahle online, but awawona oMaskandi. Once na-understand-a lokho, maybe nizoba better. Ngeke lokhu ni-compare-ishe lokhu nibuyisela into eyi-one over and over again. Siyohlale sichaza angeke sikhathale ngoba kumele lento izingene emakhanda abantu. Hopefully one day you will understand it. So but ama-post awanankinga because i-purpose engagement, but iqiniso limile. Can't compare single EP ne-album. Yilokho nje ngangisho. Ngisahle ngaze ukuthi ngibonge ithuba sokudibana kuzayo.